Uyahlanya. Bamba wo, ibambe. Ngifuna ukunenzela into eyiyo ngeke ngidikile, ngeke ngihambe la. Hlale phansi bamba umthetho. Qale phansi phakathi. Angezwe ayiqale phansi. Khuphuka. Qale phansi. Lapha phesheya kuthiwa khona umuntu owayindayo. Nobubi, phakamisa isound. Ngoba ngizondiza ngifike lapha. Soxoxa nje lapha nalapha yana kulunga lento engizele la ngizosebenza la. Yini la? Hayi sebenza isikhathi. Sebenza ngosebenza. Ngaze ukhathalisisi. What? Speed. Ibala. Speed. Zakalani lapha? Tuthani. Thatha intambo ndoda. Singaze sixoxele eduze nawe. Thatha intambo. Susa lempandla le. Hey, kwakuyimpucuzeko lapha bafethu. Kwakuyimpucuzeko. Abalandeli belindele i-performance enenkosi phakathi. Kuno-Chillis laphana nabo bonke abantu umthandene ayinabo laphana makudlalwa. Hayi iqhawe lingafuni ukusebenza lapha. Angazi le performance la imisa kangaka. La imisa ikhawu eziningi kakhulu. And abanye babeze bethi hayi shuthi impela ugologo awumbulela. Angazi ukuthi abantu bekusholoni lokho noma bebona indlela enza ngayo. Njoba ngike ngasho ekuqaleni akekho umculo oyi-character nokuba yi-character njengomthandeni. I'm glad ukuthi ezinye izinto mhlawumbe umthandeni sewayiyeka kuzo. Wayi-understand ukuthi ngokomsebenzi wakhe ngokwezinga lakhe usemkhulu kunazo. I-brand yakhe inkulu kakhulu. Uyayihlonipha. Isizidayisa yona i-brand. Akusadingi ukuthi enze izinto ukuze abantu bemnake. Sekuyasenzakalela nje automatically kuyena umthandeni. Sekhulile iningi iminyaka more than 12 years esendimeni, 13 years. Into enjengalezo. Lokho eyibambile, uyaqhubeka, uyakhula ngomsebenzi wakhe, use-achieve izinto eziningi kakhulu. Buya nako Zimbabwe de uperforma, buya nako Swaziland uperformela inkosi. Ade uperforma nje. Last kusinye siqhumama lapha sikuyi-mining. Angazi noma uSol igama lazi angikho sure. So useyibrand nje emarketable. Akusadingi ukuthi elokho engena kulezi zinto ehlani izibonaka zabo social media lawo mafight lawo. Noma iphendula nje abalandeli lapha. Usephendula nje ngendlela nje enenhlonipho. So uyena mthandeni osekuyena ke njengamanje. Lo abantu ababemazi before akuseyena. So yizi izinto ezakadlula kuzo umthandeni. Maybe wayidinga ukuthi adlule kuzo lezi zinto ukuze achieve. So kulezi zinto as-achievile. So uma sikhuluma ngomthandeni siveza nje imibono yethu. Ngiyacabanga mhlawumbe ukuthi asikurealize okuhle umthandeni akwenziwe. Okuhle aku-achievile. Nezinto eziseduze negama lakhe umthandeni. Siyazi recognize izinto siyazazi. Ukuthi nje phela kusesikhathi la akusikhona phela gospel umaskandi vele kuyafikiswana yesidalo nathi lapha kuma-video siyafikisana nje ngamabhomu kodwa nje suke sazi khona ukuthi as much as sikukhuluma but into ayenzayo iyamsebenzela and ulapha khona namagalelo akhe nabalandeli abamthandayo abahlale beyimisela ngokuphusha umsebenzi wakhe. Sakahle.